MaNdlovu sithandwa sami. MaNdlovu mesacofela lapha endlini kade sathandana wazi ungivakashela. Hawu ngeke baby, lento yakho nje ayikho right. Khululeka MaNdlovu uzothi ufika lapha endlini umalume uzobe eshaya ithakazelo kade ayefuna ukuthi ngibe nomuntu nami. Hawu okay, ayikho-ke inkinga ngavele nobaba naye akakabuyi. Hhayi-ke shuthi into e-ona vedane sami. Sambeni. Ethi mina. Mina mfethu ukhona umuntu engithandana naye but mina ngiyazi ukuthi siyathandana kodwa yena akazi. Mina mfethu nginentombi yami. Qabula mina. Ngizenza mina kodwa sekamereni. Malume, Boy, malume cumbo ukhini. mshana. Hayi inqawe mfana, inqawe. Usewuklini mshana. Usawaklini. Eh? Eh? Sithandwa sami manje. Sashayileke isikhathi manje. Ima uthi mfana Uthi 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 umshana. uthi lo. Hayi asazi. Hey, ekusentwana. Awuthi nopopo. Awuthi nopopo. Kuzoqala mina kwesinopopola. Angeke bafo. Indaba. Mina mfethu. Kuzoqala mina mfethu. Kade ngagcina le nto mfethu. Nami kade ngagcina ukuyibuka le. Ifoni angisanayo. Ifoni awusenayo. Lutho mfethu. Mfethu ngizoqala mina mfethu. Ngizohamba ngizokudlalela wini kancane. Hamba qala. Woza. Okay. Baby, ya sengifikile lana ngeke baby mina ngiyakukhumbula-ke manje ukephi kanti? Yini? Itokubani? Hey! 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 Hey, wabulala umuntu wena. No, no, no. Kahle kahle sithando sami. Into bengifuna ukuthi obongazisa uma uzofika. Tshela WhatsApp message wayibona. Nenzani? Sithando sami kahle kahle sibhekele umakhelwane ukuthi usheni eneke i-anda yakhe lapha ukuthi kunamaphara. I-anda yabona i-anda uma segonyuliwe. Sithando sami. Unamahlaka kakhulu ungamnaki. Siyapopola. Nipopolani? Cha, oh baby, kahle ubesholo ukuthi siyapopola ighost umakhelwane ukuthi bengantshontshe. Makhelwane, angizwa nje nomakhelwane bakho. Ngiyabona. No baby, kahle kahle mina Eh baba, into siyapopola la. Nipopolani? Ipopoling. Yini ne? Eh? Buka! Musukunga Enye into. Oh shit! Angazi nayo ukuthi yini.